sengikhona lapha njengopresident wamaphenyingisi umlando kaMkhulu. Asisadlali manje, siyasebenza silungisa izwe. Nathi singamabhenki sesithathe isinqumo sokuthi sisondele odabeni oluthinta i-service delivery, ukuthi kuphethe bani, obani abalele embhedeni owodwa, obani abenjani abanjani. Asinendaba naleyo nto leyo. Into ebalulekile ukuphila komphakathi kuba iy'ngane zethu sosithunga ngelinye ilanga. Zifundile ma-universities, ziyakwazi ukuscrutinize izinto, zibuke nakwamanye amazwe ukuthi kwenzakalani. So if we don't stand for ourselves, akekho omunye umuntu ophinda simele. Njengamanje ngaphambi ukuthi sikhulume, ngizocela ukuthi safuna ukubheka nje la ey'ndaweni okonakele, ngibuke kahle leyo mali leyo emoshakele emphakathini wakithi, esikhundleni sokuthi size abantu ngenxa yephukuphuku ezingabaholi balapha imgodoli i-safety le. Awuvele akunamali okumasipala ngokulo wami. Izathu esikhulu yiso lesi sokukhokhela ugesi. Ugesi ubukhokhelwa la, abantu bawukhokhela bese ucishwa la bese emveni kwalokho emadolobheni ungacishi ugesi, yabo. Asambeni bafethu ukukhuluma nensizwa nje lapha erenke, usipala ungaphi onaphi. Oh, hey, angizongena kuwo phakathi. Yeshe Nijani Zgona umshubo Nijani bafowethu. Yeshe uyithatha lokhu impela yini. Umuntu mayesile asele nabanye abantu kulungiswa izinto. Hayi ukuthi aseyedwa ezosenza iphupho. Yeshe Mjani mfowethu.
Sebenzile bafethu ukuthi nisibikele intention. Sebenzile ngoba manje maningi omasipala abagaxele. Nijani? Siyaphila baba. Yeah. Yeah. Awu, mhlonishwe njani? Siyaphila bafethu. Sikhona. Yeah. Oh yeah, naphela inzoza kithi. Hey bafethu sizonibabazisa isimo lapha. Sizonibabazisa nje isimo sokuthi njoba kunjena abantu bakithi abahluphekayo sikhoza ukuthi basizakala izinto ziyonakala iziphume esandleni. Sizonibabazisa kwangempela futhi hayi ngokubabaza kuphela. Singenamandla sinjalo sizimpungushe sabekwa nje saba omongameli abanganama budget. Kodwa mina ngifuna ningichazele ukuthi inkinga enkulu yini umongo wala bese mina ngisinqumo sokuthi uzolunga nini ngolungisa. Ngoba mina ngisadlala manje ngiyayithathela lelizwe lilahlile. Ngiyalithatha manje. Kusizana ngoba laba ama-ambulance bezoma kunomonakalo. Uma kuhamba kahle nje babona ukuba lolu laka umphakathi wala eMondlo nje awuvezanga lwafika kuleli zinga. Ngabe bakhona la? Bakhona manje ama talk shows kuyoxoxwa. So dlala lezi zinto ukuze kube nini indaba mfowethu. Kusukela ngo1994. Ngcono nina babonaka babona labelungu. Kodwa nami ngathi mangiphaphama. Athi mangiphaphama emehlweni. Ngakuthola ukuthi hayi. Engathi obaba abaningi basematohoyeni. Basematohoyeni obaba kunasikhathi samanje. Ingane ihleli teka kuvulwa ama drugs wavula utshwala. Dakubusuku kunemini ingane kodwa yakho into eshoyo kuzona ukuthi futhi abe yithi esiphethe manje laba abantu la drive uyisaphi lenqola. Hayi. Ngicela ukubuza mhlonishwa ukuthi yini inkinga lapha ukwazi nje baba nisibeke esithombeni bese sikwazi ukuthatha inqumo ngoba ngikhulumile nabantu abakhulu mina ukwazi ukuthi kunesimo esije kwelakithi ukuze sikwazi ukuyisilungisa ngoba lento mayiqhubeka iyogcina ibe umbhedo kwazi ofana nakulamanye amazwe and sesike sayibona la ulaka labantu ngizokhuza nje ngoba ngiyabona ukuthi ulaka labantu luzokweqa izogcina lingabuseki. Yeah. Inkulu lesizulu esithasela kakhulu ukufana kagesi lokho kubiza ugesi ka529. Yeah. Ya okungekho emthethweni. Yeah. Akubeni ke nathi isikhokha. Yebo. Phinde uvale ekuseni uvale ntambama. Uzodla nini? Uhambe ekuseni emsebenzini ungadlile. Phinde ubuye ntambama ungaphekiwe uhamba ugesi. Yabo yona inkinga enkulu edalwe abahlonishwa lokho. Bese kuba umgwaqo lo manguzunguzu lapha engathi ubuso besishimane umgwaqo lapha ngendlela umbe ngayo akaze kubona umgwaqo umbe kangakami. Akona kenze umgwaqo kawukho wonke. Yebo. Kodwa inkinga enkulu ugesi. Yeah. Hayi inkinga enkulu edala umonakalo kakhulu ukuhamba kagesi. Yeah. Uhambe eMondlo kuphela ungahambi edolobheni. Yeah. That's a problem. Uhamba la kuphela lapha kubelungwini uright ukhona kodwa ngiyakhumbula mina ngesikhathi sikama lo mfana lo nemehla yalo zaya ngathi unodolo namabhetri amasha lo kuthiwa umaphisa umncithisi umaphisa kwakungcono ngifuna ngamanga kwakungcono ngoba ngiyakhumbula ukuthi umlando wakhe wasikhokha nesikweletu sika 2021 isikweletu sa Eskom lezi umasipala uthi unemali ubukhala ngeyikweletu uhulumeni unemali ngoba bahlanganisa abantu bekhulume nje kuphela khona sengikwenzile mina kuzoba inqumo esiwujuqu sengikwenzile sengibatobozile abathinta umhlume manje ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu ngiyaphila baba siyabonga sanibona ngani zakwethu njani siyaphila bafowethu siphileni ngani zakwethu singabulala okwethu abelungu bahlele kahle bohamba boba nemiziphesheya kodwa kuhle ukukhalaza ukuze sikwazi ukuyibona inkinga siyabonga kunjalo mfowethu siyabonga yebo mfowethu sibonga kakhulu ukukhawana kithi yebo cha ngizothatha inqumo mina ezoba nama date la ngoba ngongameli onezinqumo
hayi pepe ama-ambulensi izinja lezi nazo bafowethu aniphele ngabantu zakithi yebo mama njani sikhona osiyami yeah ngiyakubingelela awu yebo mama yeah awu ngiyabonga kakhulu mama ngiyabonga kakhulu siyabonga yeah ngiyaphila bafowethu siyaphila sizwile ukuthi nikhona niyaphila mfethu sikhona hayi siyabonga awu siyamukela cha bezobheka lapho sivimbe umonakalo Yeah. ukuthi ungazi unakala into eziningi yeah kodwa ke nami ngizokhuluma nomphakathi lapho ngithatha izinqumo nje eziqatha ngiyabonga kakhulu makuwena umanager mfethu cha ubingelela nje staff sakithi bese ngiqhubeka lapha ngi-address lapha bese ngihamba yebo mfethu ungangithatha nje ungibeke ngani yabo ngiyabonga mfethu manizothenga ngiyabonga ufikile khona ningapheki nayo kuyazi ukuthi ufikile abantu bonke bayalokuzela yeah ufuna ukubona icingwane yeah hayi ukhona ugogo lapho uzothenga awubukana kunanokudla awuzothenga awuzothenga sanibona nganza kwethu yebo njani sikhona yeah siyabonga cha zonibona sisinibabazisa isimo leso sikhona hayi sosilungise ngoba ugcina kubala ukudla kwakhona la ngizobatshela mina ngibesabe phela njani ngiyaphila bafowethu sikhona yeah bafowethu siyathobeka kakhulu nganza kwethu siyathobeka hawu hey kuhle futhi kuclean clean nje uclean nje igaba lika spa nelihuthu leliphansi yeah ndisha mfowethu sikhona khaba ngani yakwethu yeah okay yeah hayi mina I'm satisfied kanza kwethu uclean igama lika spa limele kahle ngiyabonga mfowethu kunjani baba siyabonga kakhulu kufanele phela icingwane especially maphethe abantu bakithi abamnyama hawu uyabona icingwane hawu uyabona senenzela ngicorona yini yini usangithiwa yini mfana lo ntshetsha la hawu kwenziwa nje ke mfethu ekhaya noma ungimukelile nje nami mina kangihlayini hlobo nje angisangene mina ekhaya yabo phela kanza kwethu siyabonga bahlonishwa siyabonga kakhulu bafethu qhubeka nomsebenzi womuntu siyabonga yeah ngani yakwethu thank you very much siyabonga kakhulu siyabonga yeah ana but mawungayithulela ngaye kuze ubonakala yothula cha mana usukhuluma kwaze kweqa cha usukhuluma kwaze kweqa uzogcona amasimbi ekhanda siqonde isizwe la silungisa yonke into yini esengiyonile nje habe hawu kodwa yena manje le shit hawu
Hawu. Sizodlala imgoqo isuthidla kathula sizwe. Sengihloniphe kamnandi kwakuhle. Hawu. Funa bayithola impela le clip abafana ngibafusekisa. Ngaza kwethu. Naphila. Sikhona. Yeah. Mana azibambaqingane. Ngiyabonga. Yeah. Ya basuka la sakho ingaphi yona? Oh. Khale man. Iwiki kunehlupanga. Ona la. Iyawonga nje lento. Ngumoya. Mana uphakamani babasondeza phela abantu ukuthi sengiyakhuluma manje address. Abasondela abantu bese ngiyakhuluma. Umongameli uzothula inkulumo yakhe mase yanyakaza abantu bebeka indlebe esesho umongameli. Igama likameya wala no MM. Umkhwanazi. Imeya umkhwanazi. Imeya yethu umkhwanazi. UMM bani ukhumana. Angimazi. Ukhumalo lo osephethe national. Khona lo mkhwanazi lo siphethe ukuthi noma yethu ohlala lo. Umkhwanazi uyini indoda? Umkhwanazi indoda. Umkhwanazi indoda. Funa ngigadle ngayo impela ke lapha. Lapha. Mana Okay kulungile. Ulokhujana. Yabo. Okay. Ngicela ukunibingelela nje emphakathi wakithi eMondo ebaQolisini. Ngamza kwethu lapha njoba ngifikile lapha nje sifika ngephika ukuthi ehoho zayo ngoba thina yebo okubalekile ukuthi ngizodlulisa umlayezo nje umfishane ongemude. Sinohulumeni oyinkinga kusukela ngesikhathi sobandlululo kwangena ku1994. Sinenkinga kahulumeni othatha isinqumo sokuba izicishamlilo sokuba ama-ambulance. Uma ngabe kuthulekile umphakathi udlulisa izikhalo bhalwe incwadi ikhansela liyithola lithi sekome emveni kwalokho noma yikomiti thizeni yonke lento inganakwa to is not emergency. Ngokumlando ngisho ezidelekeni zikahulumeni nezamathuba emisebenzi
ziba ngalesi sikhathi sekuzanywe konke kwahluleka. Bonitshena abantu abaphethe inyunyana, bonitshena abantu abaphethe ababaholi bomphakathi ukuthi noma ngabe uyinduna, noma ngabe uyikhansela, noma ngabe uyiforum emphakathini, isixazululo sokugcina esiyoke emgwaqeni nginamanga mphakathi kusuke sewenze konke emveni kwalokho kwenziwe isiphukuphuku imgodoyi le ibiza ngemeya yabo le meya yabona nje la Efraid mina ngasingama kunameya inja le yanto phansi ngemeya se-Efraid phansi ohlukumeza umphakathi phansi phansi komgodoyo nobandlululo phansi iwumgodoyi imeya Efraid imeya Efraid iyona ethatha isinqumo sokuthi nikhokhela ugesi ningawurobhile ekubeni uhulumeni kazwelonke ethatha isinqumo sokuthi i-load shedding iyaphela manje. Bona bazakhela eyabi lo shedding bebe nomgwaqo nje ungalungisiwe umgwaqo ongathi ubuso besishimana umshaka lo mgwaqo udodwe endawo kuyavotwa ngapha hey madoda kuyavotwa ngapha izinja zidla imali zodwa zithenga ama-mall zikhuthuza abantu ey'ndaweni zamakhosi zibacifela ihlo zithi uma uke waphika sikuthuma uphuthu zakho spa baze baphindaphindane babe baningi. Endlini yasodwa ithi uyisidudla uJesu isidele usathane likuphi iqiniso lapho? Umholo njani ufuna ukusatshwa, umholo uyahlonishwa and the respect is end. Awukwazi ukufuna uhlonipha inja nje yenza ubunja. Angisazi isithakazelo sakwanja mina engisazi yesethi mgodoyi ziyakhala manje njengomongameli wamabhinga nganza kwethu njengomongameli wamabhinga ngani kwethu ngithatha isinqumo sokuza la eFryhead angizuhambela ke le ndawo kuphela yabona ngifuna ukuhambela indawo zonke abantu abakomasipala ikakhulukazi la kwelakithi kwaZulu sesichashazwe kakhulu kusuka la ngo-1994 behlangene kwafa abantu ko-Shell House behlangene bahlukana bathi bafuna ukusiphatha mase besiphatha bayahluleka futhi iqiniso abasalenzi manje ke namhlanje omunye ubekhankasa ngomunye ethi phansi ngamasela asekile nokutshontsha amasela maselilala nawo umbhede nodwa inhlambuluko yokufa kwabantu between ANC ne-IP yenziwa nini njengoba bona sebedla idla kubi ngokwesintu sakithi sebedla ndawonye bephila ndawonye ungaphila uhulumeni onjalo na icala lelo. Ngakho-ke mina njengoba ngikhuluma nje angisabi lutho angisabi kufa angisabi izinja angina budget njengoba ubona ngingisa nje uthatha ibudget kahulumeni izochashazwa kwenziwa ama-talk shows ukube le nkinga ibingekho bebezoza yini. Ngakho-ke kusho ukuthi nina into eniyenzile la aniphakanga ilemon and herb nivele nathi hot extra hot. Hayi nganihlonipha ngalokho nganza kwethu ngoba uhulumeni oneyigonogono lo ozwa ngesigameko angithi uzwa ngentshe njenganyoni ayikhale boze besizwe ziyakhala manje
Fusaka indaba yomgodo izinja. Hawu. Mina ngisho bengangibulala. Hey, kwaIsrael kwabulawa uhlanya uJesu Kristu. Nikusaliwe namhlanje. Mina lami igazi ngaligobhozela ubani. Injalo nje. Kanza kwethu umphathi uSefrayedi awuqhubeke nenhlonipho yokuhlonipha umphakathi namalungu omphakathi onke nabaholi. Ngene lapho kwaSpa kanza kwethu ngafika imanager yakhona yangimukela kahle ukuclean spa wakhona futhi bayihlonipha yonke imithetho yakhona. And lokho ngiya-appreciate njengopresident wamabhinqa nganza kwethu niyezwa. Kodwa kuyoba kuhle futhi babeqashe abantu bendawo basebenza. Kodwa asebadinga abaholi abazothi bona kathini ngoba bezovikela amabhizinisi abo, hayi ngoba bezohlonipha umphakathi. Phansi ngabaholi abanjalo. Into abalekile kangenza kwethu ukushisa iproperty kahulumeni esidingayo thina. Ukushisa imishini le ebegijima la iyadingakala. Iyasihlehlisa leyo nto. Ngakho ke lokhu kuthathe njengesifundo sokuthi ningaphinda nikwenze. Into engifuna niyenze iyodwa. Uma abantu abakuhulumeni bebekwe yinini. Iyodwa kuphela into yokuguqula isimo. Ivoti. Ngoba manivota nishintshe izinja engazisizi ngalutho. Ngoba njengamanje siyakhula thina kodwa futhi ingane zethu ayisebenzi ndawo. Emveni kwalokho uhulumeni bonakala ukukhuphuma lezisu nje. Abantu behambe begqophoza emasobheni ngemjiva. Into ziyaphambili kubo. Kodwa kithi kulala ikateziko. Ngakho ke mina bengeke mina as a leader of the society njengomongameli wamabhinqa owakhonjwa isilo ngingezi mina emondlo ngithi mina ayeye imondlo ayeye phambili ngamondlo phambili. Bukanike singitshela indaba ezimnandi. Next week izolo mina ngithatha inqumo ngoba behlangana besitambu benjalo kodwa ngoba basiphethe fanele silandele imigudu angithi njoba nathi nikhalaza nibhekisa kumasipala ngoba yibono abama accounting officer. Mina ke ngivele ngayijoma zonke impuphu lezi ngafola straight phezulu kade ngikhuluma noRamahoba lo phethe ugesi uthi leyo nto ayikho emthethweni. Ngizobe nginomhlangano naye ngicela amalungu amabili omphakathi la angifune amakhansela angifune induna ngizofuna amalungu amabili omphakathi engizohamba nawo noma u4 noma u5 noma emakomiti ala amalungu omphakathi engizohamba nawo siyobamba umhlangano noRamahoba. And then emveni kwalokho uthathile isinqumo ngoba bengimtshena bengambuzi ukuthi within a period of 3 months kusukela manje inkinga yalomgwaqo fuck off iselungile. Inkinga kagesi noma kuthiwa nesikwele usini mina njengomongameli wamabhinqa ngizokwenza kwenzeke lokho. Ngibuzene enyangeni ezintathu ukuthi anuboni imehluko. Wakhuluma ngabantu abanamasamanisi lapha ukuthi kudlule impahla kamasipala ngoba bekwelethu Eskom. Mina ke ngithi ikhala la Eskom alidudula, athithi ikhala lika Ramahoba alidudula, athithi ikhala ekhulu uRamaphosa alidudula. Ziyakhala manje. Inkinga zenu zikagesi ziphelile manje. Usho mina upresident wenu wabantu angakwadla ama-conflicts ongathembele ndawo okodwa futhi oneqiniso okhahlela iminyango ivuleke sivulekileke ayeye imondlo ayeye phansi ngobandlululo phansi ngamabhuna acindezela abantu abanyama phansi. Ziyakhala manje. Ungeze umlando omkhulu into basemdaba la zanqoma ngoba semdaba evukile semelika abamsho phambi kumele uthathe ubulale insizwe yaza ngene izulu balokada kwezamindo yakwazela ufike bangishaya inyanga uzela shobala yebo bavela kancane nje bathunyiwe zinhlolo utshaliwe
kutshaliwe kuzobukwa mina bahalela